Wamuhle Jesu. Uyazi indlela bekuyiyona enkonzweni. Ubungazi uthi umoya engcwele ukhona phakathi. Hey! Wakhonzeka uNkulunkulu. Wakhonzeka wezwe ingelosi zindiza zikhona. Hayi ke wena. Usuchaza ukuthini usho njalo? Ngoba phela thina sizwile amandla. Sizwile ugcobo lukhona. Yini oyichazayo wena? Yazi angimangali uma usho kanje. Ngoba phela wena ngendlela obuwenza ngayo enkonzweni ubungazi uthi nje ukini uhleli siyakhonza sisukumile sishaya izandla siyadansa senza konke wena nje uhleli nje ngathi uthi ukini ulibele ukuchofa ifoni. Angimangali umusho njalo. Kodwa ke ake ngithembe ngelinye ilanga uyokuzwa lokhu esikuswayo masisenkonzweni. Akumnandi ukukhonza uNkulunkulu ngiyakutshela. Kumnandi ngendlela yokuthi izinto azizi kuwena ezilethwa uSathane.